singakanani ngobekeze ngoba izitha zami singakanani ngobekeze iyobekezela. Sanibonani. Uyena futhi ugogo Mseleku namhlanje olokho ekhulumile nje nani enipha iziyalo enipha usizo osuku ungalazi ukuthi kumele uthole kanjani. La kulabo sisi nabo mama nomakoti abaneyinkinga zokuthi uma bezongena ebusheni babo uthola ukuthi umuntu uyagula uzolala phansi isonto lonke mhlawumbe maku ukuthi u7 days uzolala phansi u7 days wonke. Kodwa yini inkinga yakhe akanaki ngoba kuyinto efika ngenyanga njalo ifika ngenyanga kuthi noma ethi uzosukuma agcine ngasasukuma esekhohliwe mase zifikile lezo nsuku lezo imphinde futhi leyo nto aqala khatha webabo awungazi ngafa uyabona akhohlwa ukuthi axhumane nabantu abanolwazi ukuthi uma kukanje kufanele wenze njani. Sengikhuluma ngabantu besifazane abaya einsukwini zabo othola ukuthi banenkinga ukuthi baphathwa isilumo lesi umuntu engathi uyabeletha simnqanqa umuntu simnqanqe uthola ukuthi uzolala phansi uyoza sinde maku ingane yesikole uthola ukuthi iyozibuye ngisho esikoleni ibuyiswe ngendlela esuke igula ngayo. Engisho ukuthi asingavumeli ukuthi izingane zethu zize zibuye esikoleni zibuyiswa ilento elaphekayo bakwethu. Asingavumi ukuthi futhi siphazamiseke einhlelweni zethu esuke sihlelile ngoba naku suke sificwe ngamaphiloti kube yona zosibambezela eindleleni zethu noma eintweni zethu esifuna ukuzenza sibanjwe nje wona. Chabo asithola imbiza kugogo Mseleku ikhona iyatholakala yokuthi lembuzi mangabe uyiphuzile bese lento ithi noma ifika kwena ifika kodwa ungabi nalamasikela akusike ngathi uyabeletha. Kunzima bakwethu emhlabeni kunzima impela lesi sifo lesisinzima ngoba lento awuyazi ukuthi siwenziwe yini. Kuyenzeka kwesinye isikhathi mhlambe umuntu othanda nokugqoka into zabantu mhlambe ugqoka ilokhuzane ibhande lo muntu mhlambe lento isuke ingene kuwena ngoba wakwagqoka into yalowo muntu onaleso sifo bese ingena kuwena. Ezinye izinto zingena ngokushintshanisana ngezinto isifo salowo muntu bese singena kuwena. Angisho ke lezi zifo ezithathelana phela ngocansi ngisho lezi nje zokuthi mawungase mhlawumbe uthatha noma ibhande la ubophele kuwena bese kusuka lento ekumina ize kuwena. Ibalekile lezo zinto enjalo ukuthi sizigweme futhi singajwayeli ukuthi sibolekisana ngezinto zethu zasomakhalweni ngoba kusokhalweni la ukuthi ngoba lezo zinto ngesikhathi sisebenzisa uthatha lonto yalowo muntu izosala kuwena uhlala uphethwe lonto ke manje usuyoba nesilumo uzozibuza ukuthi kodwa ngasithathaphi kanti wasithola ebhandeni lamngani wakho owutshelekile walifaka qede kanti umngani wakho unesilumo. Engijolo ukuthi ke namhlanje ngithi anginaziseke ukuthi ke ikhona imbiza yesilumo kubantu abahlushwa isilumo. Ngiphinde futhi ke sengizobhanqa nokunye ke futhi mayelana nesilumo. Kunabanye abantu abaneyinkinga othola ukuthi umuntu uyopha uma opha ubhilida into engapheli ngalesi sikhathi wena ubhilida into engapheli igazi liyashoda egazini kwena musu ukuvumela lokho. Ikhona imbiza nje uyiphuza insuku ezintathu nje iphele nya umbhilido uphele nya umbhilido uphele nje nya. Into ebaluleke ngohlobo lwesimanga ngoba igazi libalekile ukuthi likhona kuthina emzimbeni uma kodwa sizovumela ukuthi liqhaphazeke lilahleke noma kanjani uyahamba lapha emhlabeni ngoba ushintsha ikhala inkosi impela masuwopha ungasapheli ushintsha ikhala ube omunye umbala. Kubalekile ukuthi sizinakelele ezintweni ezisenzayo futhi sibhekisise ukuthi lento engenzayo ingimoshapi bese usheshe usuku umhambo wenakelela ngoba kusuke kungavuki ukuthi kuyimali enkulu ngaphezulu kwempilo yakho. Ayikho into engaphezulu kwempilo yakho. Umuntu akathengwa umuntu akaphane nibhithwa akekho indawo yokumphane nibhitha. So njengoba ingekho indawo yokumphane nibhitha ingakho kumele sizinakelele ngezinto ezisuke zisenza kufanele ukuthi sizibhekelele sizenze ngoba umuntu akapheshwa ngisho nawo omunye umuntu usuke nesikhala sakhe nje ezimele geqe. Ikona ke bengithi anginike kona namhlanje ugogo Mseleku niyamazi dlala ukuthi uyatholakala uFacebook, TikTok, kuYouTube lapha ngitholakala khona emakhasini kaGogo Mseleku. Uma kukhona inkinga kuGogo Mseleku uxhumana naye uGogo Mseleku umtshela ukuthi hayibo gogo umfonele ngalo number uzomfonela ngayo gogo hayibo inenkinga kanje uGogo Mseleku atshele. Abanye abantu bakhala athi umuntu ngikude kanti ukude sesibenza thina kube seduze ngoba mukho umuntu ongenaso isitolo esiseduze suphepha.
ngiyangitshela umuntu ngithi nayi khululeka wena makukuthi ukude hambe ekaphepha uyothola i-pax number uyithatha i-pax number uyisendele kumina nge-WhatsApp ngiyayiphendula i-WhatsApp mina uyisendele kumina nge-WhatsApp mawusungisendele nge-WhatsApp ufuna ama-bank details ngesikhathi nje efonini uke wathi nje ucela ama-bank details ifoni yami ikunika ngaleso sikhathi ngoba isisethekile ukuthi wena mawucela ama-bank details ikunike ngaleko ukuthi uzoze uphinde ufonele mina ukuthi bengithe ngicela ama-bank details mawaphathe igama ethi bank details izokunika ifoni bese lapho uzokwazi ukuthi ufake imali uhambe ulanda i-pax number kaphepha usendele mina ku-WhatsApp bese mina ngihambe ngiyofaka impahla yakho engisholo ukuthi-ke wena masuzoyilanda usuyitholile imessage ukuthi impahla yakho isifikile usuzophatha i-ID yakho uhambe uyolanda impahla yakho uzwa ngikhuluma kanjena nje kunabanye abantu abayibabuza bese ngiyoyilanda ngenze njani uzubona sekubuzeka-ke nokusobala kodwa-ke ngoba ngaze ngichaze ingakho ngithi eke ngichaze namhlanje ugogo Mseleku uyabonga kakhulu kubalandeli bakhe uyacela ukuthi bamlandele emakhasini wakhe wonke balokhu bemlandelile nje babheke ngoba noma ngabe bekungekho ukudinga njengamanje kodwa kukhona ozokudinga ngelinye ilanga ngomhla ka5 ngizobe ngisemthatha abantu abaningi bazobuza ukuthi-ke ngizobe ngisemthatha mama kuphi ngizobe ngisemthatha imininingwane izobhalwa phansi lapho ukuthi ngizobe ngisemthatha mama kodwa ngizobe ngisemthatha ngomhla sokuthi ngomhla ka12 ngizobe ngisegoli engisholo ukuthi-ke abantu-ke abalindele kulezi zinsuku lezi ngoba phela njengoba nami kuye ey'nsukwini zokhisimusi nje angizohamba njalo nami ngizobe ngumuntu ongasethekwini ngoba nasekhaya sengumuntu odingakala kakhulu thokoza makhosi amakhulu.